Siyabingelela ubingelela baba udokotela baba wesizwe baba uJabulile umfana omhlenje ngekhehla lomlungu. Namhlanje sinomelaphi ndabuko sithe ake simnike ithuba sibe nesikhathi singamboni August onke. Ngilo ngagcina ngimbone ngakayi India ngize kuzobona manje kuSeptember. Baba Magebe awubingelele khehla. Baba Dokotela ake sibingelele bobukeli bonke kuBaba Dokotela TV. Kuningi ke namhlanje ufuneka sikhulume ngako. Ake sikhulume lokukhulisa induku kubantu. Ukuthi induku ekhuliswa noma ipipi yini ekhuliswa lapha? Baba Dokotela sikhulisa ipipi sekuhloniphiswa nje phela mase kuthiwa induku. Likhule libe nalo induku. Ya alikhule Baba Dokotela liqine njengenduku. Njengenduku. Ya ngoba ungayiphatha imali kodwa mawuhluleka ukujabulisa umama ayo uyafana. Akwenzeki lutho. Abantu uba beyifuna le nduku besa kuwena uyalichecka ukuthi lingakanani kwenzeka kanjani? No asilicheck Baba Dokotela sifuna umuntu azosikhumulela la. Into enzakalayo uma useduze uyeza uzoyithatha iproduct ungalibonanga hayi wena olazi ukuthi lincane so nje wena olazi ukuthi lincane nje uzothatha iproduct manje phela uzothi umuntu ufuna ukukutshengisa hayi atshengisa umkakhe uzokufanele ebusuku ethi babuzulu manje konke ngifuna ukutshengisa yona sengicela ukilala hayi wona into ye-gambling Baba Dokotela ikhombe gambling ikhona ikhombe gambling sinayo sikunika uphondo sikunikeze gambling oil sikunikeze gambling perfume konke nje sikunikeza kona ngo-5,000 okay umuntu bafuna umposelo wenza njani usithumelela iPep store number bese siyamfakela kaPep okay kunabantu bama-tavern ikhona into mhlawumbe onayo yokubasiza ngoba siyakubona nje ukuthi kungena abantu but inkinga lokuthi abantu bayafa lapha nemathaveni bayagwazana kwenzeka njani lapha Baba Dokotela into inkinga lento ngoba uma ngabe abantu kuloko njalo kuleyo tavern yakho kubulala nabantu njalo kubulala nabantu igcina sekuthiwa umphakathi usucomplain kuthiwa ivalwe so kuvimbekela ukuthi ingenzeke noma bengaxabana abantu kodwa angabikho ozophakamisa isandla siphakamisela omunye umuntu nalento ukuthi izinto kuzovela ngene igibe ngalula nje zokuntshontshelwa etavern yakho leyo nto leyo fanele sivale leyo nto ukukhumbula usanda ukuqala lana uphethe izigubhu sabathu kodwa manje angisezwe nje usayiphatha indaba yesigubhu sabathu saphele lapha Baba Dokotela isigubhu sabathu ngoba sinikezwa labantu abasoke be serious sinikezwa labantu abasoke bethi mina sengikhathele manje impela ukuhlupheka ngikhathele ukuthi mina kuthiwa unkosikazi wami wenza ama-washing emzini yabantu leyo muntu ke simnikeza isigubhu sabathu sikhona Baba Dokotela ngizofuna ukuthi namhlanje uhlukanisele kahle umsebenzi wesikhwama nama-prizes ayo nanokuthi ubani omnike umuntu ukusichaza nje lapho isikhwama nje semali Baba Dokotela isikhombe sike sathi ukuphela ke ngesikhathi kuyubusika siqalile ihlobo manje seziyatholakala izinto sibuyile isikhwama kukhona umuntu ozofuna isikhwama sika 8,000 sikhona ke somnikeza sikhona futhi sika 15 Baba Dokotela bese kuthi lesi sika 25 sithi ke sona wozala asposwa sona lesi sika 8 na sika 15 singakwazi ukuposela kodwa lesi sika 25 sithi fika la kuwena uzifikele wena yeah hayi no bengifuna lento ke ikube wena oyichazayo sizivala nje but ngifuna sikhulume leyana ngoba sizwile ngento eziningi ku social media beyidlalela kulungile ngifuna uyikhulume lenyoka imali owakhela ngayo abantu ukuthi umuntu umnika umuthi ayogqiba unika umuthi ayophalaza yini omnika yona umuntu Baba Dokotela masizokwakhela lenyoka le yemali ufika no 200 100 rand 50 rand 20 rand 10 rand sikwakhela yona Baba Dokotela uhamba nayo hayi ukuthi sotithatha lo muntu uphalazele emgodini kuzoloko kukhula no siyayakha siqede uma usuka la usuku uhamba nayo usuku usuyiphethe ngebox yakho nje usuhamba nayo siyakha same time siqede isuke nje nayo la sohamba usuyiphethe abantu bazokudinga umsebenzi onjena bazothola kweziphi inombolo inamba sitholakala kuyona 07831705554 ya sizokhuluma njena ngoba ngibuziswa yini le namba ngibuza sisasebenza nje kanje ngoba emva kwaloko uthola ukuthi siyaqeda inamba isashoka ngifuna siyibuyise lana nansi inyoka ngiyayidinga udinga ukuthi ngibe nendawo enjani yokuhlala qala Baba Dokotela kufanele lento leyo ukuthi kuthiwa kunendle kuthiwa lapha ezantsi ayivulwa asi out of fashion so ayisafuneki leyo nto leyo inyoka le fanele kube ukuthi ikhona indawo engumfula eseduze kwakho la uzokwazi ukuthi ufike uyibeke khona wawona into okuvala izithi khona Baba Dokotela into okuvala izithi into okuvala igebengu ikhona makuthi kunabantu abakulandelayo mhlawumbe baloko bekufonela bekuthreatenisha sondela sikunikeze into thina ngalesikhathi ekhuluma ivoice yakhe le iyo lozomshaya ngayo yosethule ngekaphinda khuluma
Mesithiwa siyamcupha-ke nje. Ungakwazi umcupha ngayo, ucuphe nje umuntu nje okuthukayo owenza yonke into. Babudokotela kunale imkhuba lo ukuthi umuntu mebhorekela athatha ifoni avela afone athuka umuntu. Yabona ngalesikhathi efona ekhuluma ekuthuka drop ifoni uzophinda kufonela. Isikhathi uyidrop ifoni uthatha lo muntu uyawushisa. Aphinda afone futhi bese uyayibamba ifoni. Abe sethi ya wena meke wakhipha ivoice babudokotela. Uziyakhala. Akho nokuthakatha. Kulungisa isimo nje babudokotela silungisa ya. Cool. Uthini suvala iphi inamba uzosinika yona? Babudokotela ngaphambi kokuvala nje kulabantu abadinga isalamusi. Isekhona isalamusi le efanele ukuthi uyothenga ngo-R200. Isekhona babudokotela abantu abasithinte. Inamba lesola kuyona u-078 31 70 554. Umuntu masifuna esuka kude mayiseseThekwini nje afone sizobe sisimnikeza ama direction. Imperial amandla. Bengabocha kubuza nje. Okay. Ake mfephi Hayi no ngeke. Yena ngabe ipijama yamabhinqa. Ngeke igqoke futhi. Ubaba udokotela baba wesizwe baba ujabule umfana omuhle ngathi ikhehla lomlungu siyabonga.